Bathi lana asifactorize u-x squared minus 49y squared. Lokho kuthiwa ukufactorize ama-difference of squares, ngoba womabili ama-variable esisebenza ngawo ama-perfect square. U-x squared perfect square x, u-negative 49y squared i-perfect square ka-7y. So i-format yethu a plus b okekeliwe a minus b. So i-outcome yethu izoba izophuma ngeformat enjalo. Lokho kufana nokuthi a squared minus ab plus b squared plus ab minus ab plus ab minus b squared, o minus ab no plus ab bayakhanselana, so sisale no a squared minus b squared. So nangala yabo sino x squared minus 49 y squared, u-x squared u-a squared wethu, ebese u-negative 49 y squared u negative b squared wethu. A sithe is perfect square ka-x, u-y sathi perfect square ka-7y. Ngakho-ke mase siwufactorizile, sizoba no no ne, ne i-set of brackets yethu yokuqala izoba no x plus 7, esibili ibe no x minus 7 y, njalo. Yabona ukuthi iyafana iformat yethu no a plus b m a minus b, ukufactorize ama-difference of squares la esiwenzile ke la, factorize ama-perfect square amabili.